uJesu Kristu uyinkosi. Bangcwele izindlalifa zezulu. Namhlanje inkonzo yethu izothi ukuhluka. Isimo esiyisona sidala ukuthi ngichaze. Njengamanje abantu ababamba ulayini bathola idate ebuhlungu. Angazi ukuthi ngizoyichaza kanjani mangithi ebuhlungu, idate ebuhlungu. Kusho ukuthi abantu sebeqalile ukulinda ngaphezulu konyaka. Belindile ngaphezulu konyaka. Ingihluphile ke lento. Yangihlupha ngo-2020. Ngesikhathi ngikhuleka ngibuza uNkulunkulu ukuthi Nkosi, ngicabanga ukuthi kuba kusewo 3 weeks, abantu belinde 3 weeks. Ngathi Nkosi, uma abantu belinde kangaka, uma uzomngenisa ezulwini, le nto engikhulumayo ngeke ngiyikhulume, kodwa sengithi ake ngenze iVN yayo nje ngicacise. Khona wonke umuntu ongenayo ngizomfakela le VN, mhlawumbe phansi kwesihloko sokuvuma izono, angazi uNkulunkulu uzongihola. Ngambuza uNkulunkulu, wangiphendula. Wathi uma umuntu ene-date nawe, number 2 ebhale phansi ngomngenisa ezulwini. Ngikhuluma amazwi akhulunywa uNkulunkulu kumina. Wathi uma umuntu engabhali, ngimkhumbuza izono eziwu-10, luzofika usuku esewukhohliwe u-8, uSathane esewuhluthile esekhumbula u-2. Kodwa mayibhale phansi lezo zono zonke uzozikhuluma. Wathi ubatshele babhale phansi bese belinda usuku, ngoba uma lufika usuku lokufa ngizobangenisa ezulwini ngoba babhale phansi. Ngayilalela leyo nto, nami kufanele ngibe honest ukuthi ngezwa, kodwa ngizwisisanga ngoba ngacabanga ngempela uNkulunkulu uzobangenisa. Wayesengiprovela-ke kulezo nsuku. Kukhona owesifazane owangifonela, angisamkhumbula, angisamazi kuhle futhi ngiyabonga. Angixolele makuwukuthi usekhona egroupini. Kodwa kufanele ngikhulume indaba yakhe ngoba ngilisho igama lakhe. Ngiyaxolisa. Uthi, Baba uNtsibande, ngiyaphuthuma, ngiyacela ukukhuluma nawe. Kunesono engifuna ukuzivuma. Ngithi mina kuyena awukwazi ukuzivuma, awukwazi ukungenela ulayini. Kuba nje ulayini, ngizokunika idate. Bhala phansi njengoba sengikunika idate nje. Hayi ngempela ngabhala phansi, ngamnika idate, saqeda. Mase lifika usuku ngoba abantu angibengisayikhumbula izathu. Usethi Baba uNtsibande, yimina lo engangithe ngijahile. Uthi yazi inkinga yami kwakuyini? Ngithi angazi ndodakazi. Uthi ngakhipha isisu, ngenze abortion. Bengingalali, lengane ikhala ingikhalela njalo ebusuku, bengingalali. Ngiyiboniswe lengane ikhala ithi ngiyibulaleleni. Uthi kodwa wanele wanginika idate, ngabhala phansi lesisono, yanqamuka ngalelo langa. Wayesekhuluma uNkulunkulu kimi wathi bengifuna ukukubonisa ngikufundisa ukuthi uma umuntu ebhale phansi usethethelelwe. Kuphela kodwa akathembeke aligcine lolo suku, ngoba uma engasathembeki aligcina lolo suku, intethelelo lakhe iyaphela ngoba ilele ekuthenini mina ngiwuNkulunkulu ngiyambona ukuthi usebhalile. Kodwa kufanele wena ugcine umkhulekela umcelela uxolo. Mayingasezi kuzo umcelela uxolo, akaluceleliwe. So ngifuna ukuzoyidizelela leyo nto. Usumude kakhulu ulayini ngendlela ebuhlungu. Siyangizwa manje mangithi indlela ebuhlungu. Uma umuntu namhlanje ethola umhla ka-30 August 2023 elinde ukuvuma izono zakhe, kodwa bhala phansi mntaka baba. Ake sibukeke lelizwe engilikhowuthile, khona sizolibuka kancane ngoba ngicabanga ukuthi enye into edida abantu bacabanga ukuthi izono bazivuma kuBaba uNtsibande, kanti asivumi phela kuBaba uNtsibande, sivuma uNkulunkulu. Masifunda lapha kuJoshua 7 verse 19 no-20, ngimcaphune ngizomphinda. Uthi verse 19, uJoshua wayesethi ku-Akhani, indodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo,
uvume kuye ungitshele okwenzileyo ungangifihleli. U-Akhani verse 20 wamphendula uJoshua wathi, kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli ngenze ukuthi nokuthi. Into esiziphawula la kuverse 19 uthi uJoshua, nika uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo, uvume kuye uJehova, kodwa utshele mina okwenzileyo ungangifihleli. So asikususe lento ukuthi sivuma kubaba uNtsebande, ngoba mawuke wayigudluza leyo nto uzo-understanda mangithi bhala phansi, ngoba uvumi kimi. Ngesikhathi ubhala phansi uNkulunkulu uyabona, usekuthethelela, usekuhlanzile ngegazi lakhe, sekusela ukuthi wena uyigcine inkonzo ngokuthi ukhulume nobaba uNtsebande ngedate yakho. Kodwa uvumi kubaba uNtsebande, uvuma kuNkulunkulu, ubaba uNtsebande uzokhulekela. Uthi uJoshua, Akhani indodana yami, ake unike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo. Mawubhala phansi usuthola idate, usumnikile uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo. Uvuma kuye, awuvumi kubaba uNtsebande. Kodwa uzotshela ubaba uNtsebande okwenzile ungamfihleli, ukhuluma iqiniso. Verse 20 usiyaphendula u-Akhani uthi kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli ngenza ukuthi nokuthi. So kusemqoka ukuthi ubhale phansi njengoba ukwenzile ukuze ukhulume ukukhumbule. Manje abantu kabezwa baqonde mangithi bhala phansi, abanye bathi abakwazi ukubhala phansi. Angazi-ke noma umuntu akazi ukuthi wakwenza kanjani isono, kodwa-ke usathane ongenza leyo nto akuvimbe, ubuyazi ukuthi uma ungabhalile phansi une-date uzofika esihogweni uma ingakafiki leyo date. Kodwa uma uhamba ingakafiki leyo date ubhalile uzofika ezulwini. I-VN-ke kune-VN-ke manje enye ngithola izolo egcizelela lento engiyishoyo. Ukwambuleleka uNkulunkulu kumina ukuthi namhlanje angichaze lokhu, bese ngithatha le VN yalo muntu angimazi ngamehlo, uyithumelile ebonga ukuthi unele wabhala kwenzakalani. Ngiyacela uyilalele bese ngamanye amagama lo line omude kufana nokuthi awumude, ngoba umbaba uNtsebande sekunikile idate namhlanje ngo-3 ngiyalinganisa. Ubhale phansi wena, yebo mhlambe ziningi lezo ikhumbulayo yasha u7 usuyibhalile, azisekho kuwe, sezisephepheni, sezithethelelwe. Yabona ulayina umude. Yebo-ke linda ukuze ugcine ukhulekelwe, kodwa kwele kamoya usuthethelelwe ngoba ubhalile phansi. Ngithi abantu abayithengelele notebook anyana encane engathi angazi uma uthukwayo noma yini, kodwa encane nje hardcover, uyithengele yona, iyangena ephesini mawumama, iyangena emabhlukweni namaphayethe amakhulu, uyifakele lento uyiphathele yona. Uthi usetekisini noma ukuphi uma ukhumbula isono, uthi shuye eceleni usiyabhala, uzibhalele lento yakho, uzihlanze uzingcwelise phambi kaNkulunkulu. Ngiyacela bangcwele, ubuke kumuntu line awumude lo line lo, useduze mfushane ngendlela emangalisayo. Ngiyethemba-ke kuzwakele bangcwele bengifisa ukucacisa leyo nto ukuthi ulayini awumude. Kubiza ukuthi wena bhala phansi uma usune-date, noma-ke thola i-date iqala ubhale phansi, noma qala ubhale bese ucela i-date, ngoba i-date uzoyithola uma usuyicelile. Uma usuqedile ukubhala leso susibhalile asisekho kuwe, sesisephepheni, sesithethelelwe, ubhale esilandelayo. Kanjalo uzobe sekusiza uNkulunkulu enkingeni yakho oyifunayo. Kakhulu uma sesikhuleke nawo uRoma 10 verse 9 uzobe usekusiza uNkulunkulu ngoba uyakubona ukuthi userious. Kodwa qikelela ukuthi appointment yakhe ingageji, ikude impela yona ngiyavuma, ingageji, kodwa wena usuthethelelwe. Ngithemba ngezwakala bangcwele. Ngikhuluma lokhu ngikuKristu, ngikhuluma lokhu ngikuNkulunkulu, ngeke ngidlale ngawe, ngeke ngiqamba amanga. Ngiyacela ke sithandaze. Baba, egameni likaJesu uNkulunkulu wethu, ngiyabonga sengikwenzile othe ngikwenze. Nkulunkulu wami, basiza abantwana bakho. Siyazi ukuthi baningi babiziwe kodwa bambala bakhwethiwe, khona bangezukuzwa ngisho sekuchazwe ngale ndlela, ngoba vele babiziwe kodwa bakhethiwe. Kodwa ngiyabakhulekela nabo ngoba bafele esiphambanweni.
basizeke Nkosi egameni likaJesu Kristu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu nomusa uthando sithanda ngalo. Amen. Nami lento eyenzakalayo bangcwele intsha ngifundiswa uNkulunkulu usuku nosuku. Ngakho-ke lalela-ke i-voice note elandelayo uze umntwana kaNkulunkulu efakaze egameni likaJesu. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba, umama entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela nasekhaya lezwi. Ngiletha ukubonga bangcwele. Kube kuhle siseDeepkloof sabonana nobaba nabantu abami bambona ubaba. I was so happy ukuthi ubaba abone abatwana engingifakaze ngabo. uNkulunkulu sidlulise ezintweni Nkosi yami ebezinkulu zinzima singazi ukuthi ixazululeka kanjani. Ngokuvuma izono nangokufunda izwi lenkosi ungena emkhosini wasikhulula uNkulunkulu siwumndeni, wasibiyela wasifihla. Ngizoletha nje udumo kuNkulunkulu. Kade ngisafakaza nje ngisho ngithi uNkulunkulu usigcinele abantwana kanye nomntwana owayehlupha uma efika kubo aquleka agule aze ayovukela esibhedlela. Nginengane elokhu yazalwa inamaringo emekhanda ingekho right, mentally disturbed, ingena phansi kwamatafula, iskrima, icashe emva kwabantu, ingafundi esikoleni, ingakhuluma ithule. Wakhululwa umntwana waphila. Ngokumamela iy'mfundiso zikababa I could notice ukuthi what's wrong with the child. Ngibuyele emuva ngibheke izono and then zakhululwa iy'ngane. Umnyeni wami esehambile ngokusizwa uNkulunkulu ukuvuma izono. Yazi khona izono ey'bukeka zincane zingelutho kanti izona ngempela ey'bambe izinto ey'nkulu ey'mpilweni zethu. Izona esazenza ngobungane, ubuwula bobungane sibancane. Zonke lezo zono ziyakhululwa, uyakhululeka uma uzivuma ngenhliziyo yakho yonke. Njalo uma ngivuma izono ziyaphuma, ngizwe enyameni yami, ziphume enyameni yami izono, okuwukuthi zisuke zakhele egazini lami ngoba ziphuma kabuhlungu kuze kulume umzimba onke. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uJehova ongithande kangaka mina nomndeni wami. Ngipha udumo kuNkulunkulu. Ngiyamnikeza udumo lonke ubaba uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Kube kuhle sisafunda eDeepkloof, ngafunda izinto ey'ningi, ukuthobeka, ukuthula. Ngafunda nje yazi nezinto ey'ncane angisayithatheli phansi. uNkulunkulu omningi angifundisa khona ngekhaya lezwi, nokuthi nje uthandazela ukudla nakhona uyaguqa. Thina nje umthandazo wokudla nje hawu noma umile or uhleli phansi nje besingawuthathi serious, bekumthandazo nje esimane siwenze nje. Ngiyambonga uNkulunkulu. Kuningi bangcwele ngikufundile, 3 minutes mncane. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Yesu Kristu inkosi tata, ndizobulela ngoba sekhaya lezwi. Ndimbulela uYesu imihla yonke endisindisile ezintweni ezininzi. Uyashileka nje ukuthi yathi xa ndisithi kumama makandifake ekhaya lezwi wathi iyandirejektha i-system. Ndothuka kakhulu, wathi mandingene ngelinki. Ndaqonda ukuthi ndiyoyika nangungena nangale linki if indirejekthile, yangathi ndirejekthwe ezulwini. Kodwa ungena kwam ndaye ndanovuyo olukhulu, yangathi ndingena nje kwenye indawo, ndingena nje egruphini, yangathi ndingena ezulwini. So ndichukunyiswe nje bubungqina bukasisi befake istatus sakhe usesingelosi isithi xa usekhaya lezwi for 3 days, xa usentabeni indlu kaYehova for 3 days iba ngathi usezulwini, kodwa once uphume iba ngathi ukhutshelwe ngaphandle, usemhlabeni awusekho zulwini. So ndiyambulela uYesu because nam ndifila kanjalo ngoba esekhaya lezwi. Noba nje ndingaphuma ndingaziva ukuthi andisekho sendaweni ngoba ndiziva uThixo endibeke endaweni apho ndandimelene khona nje nekhaya lezwi noTanzibande, ndisiva ukuthi ndinomsindo, ndine-enga endandigityelwe nguSathana, kodwa uYesu wanditsala ngesandla sakhe. uSathana ndibona ukuthi beseke plenile, zikhona into azityalile
ngoba bese kukubi emzimbeni wami, kukubi nasenhloko yami nje, ngibona ukuthi khona nje usathana into aseplenini ngayo. Kodwa-ke ndahlala nemithandazo yasekhaya lezwi, ndavuma izono. So ndabona ukuthi ndiyahlambuluka, ngoba apha kuJanuwari ndiye ndaphuma izinto apha entloko zibuhlungu nangaphakathi nalapha emqaleni. Ndabona ukuthi usathane beplenile, kodwa zonke ezo zinto ziye zatsha ngaphandle nangaphakathi. Ndiyalwa nje nemimoya usathana nje, ndibona ukuthi uyazama, ufuna nje yonke le nto ukuthi mandiyithandabuze, kodwa ndihlela ndiyindawo, ngoba imithandazo iyandisebenzela, imithandazo yasekhaya lezwi. Nalapho utata ebethetha ukuthi xa ngaba uye wenza wona uNkulunkulu uyajeza. Ndaqonda uba Thixo, ndiyabulela ngokujeza uba undisindisile qha umphefumlo wam esogweni. Noba ngaba ndiyajeza ngoba ndindakumosha, ndathetha ngenceku yakho, ndathetha nangekhaya lezwi, kodwa undixolele eyona nto ndisho ngayo, ngoba ngoku ndizibona ndihlambuluka. Nomntanam naye wakhula izinto apha emzimbeni, ndambona ehlambuluka. Ndiyabulela kuYesu, Yesu Kristu inkosi. Owu tata, amandla okuvuma izono ngawona sihlambululileyo nomntanam. Bekukhona izinto ebezityalekile ebesihamba nazo, kodwa ngenxa yemfundiso uzifundisayo ekhaya lezwi siyazenza. Mfundiso zezwi lakho siyazithobela, siyazenza, siyathandaza, siguqile, siyathandaza imithandazo emva kwakho, siyathwala, silandela nje konke uNkulunkulu. Ndisamfuna mo apho bendikhonza, kanti ndihamba nezinto ezinzima endingaziboniyo ngenxa yokuthi kushota ukuhlambuluka nezinto ezininzi ezishotayo. Kodwa uYesu wanditsala wazondifaka ekhaya lezwi, ndafunda, ndancedakala. uJesu Kristu yinkosi. Baba, ngiyabingelela kubaba nomama, ngiyabingelela entabeni kaJehova, kuyabayanelelwa ekhaya lezwi, ngiyabingelela abazalwane bonke enhla nasezansi. uNkulunkulu esasigcinile muhle uJesu nanamhlanje. Ngithi-ake ngithule nabo ubufakazi bazalwane enginabo ongishisayo ngaphakathi kwenhliziyo yami. Ngithi ngabe ngiyivaka uma ngase ngingamphakamisa uNkulunkulu kulesi sikhathi samanje, into engenzele yona bazalwane. Mina ngibonga ubaba uNsibande ukuthi ngingene phansi kwekhaya lezwi. Baba wethu asihola indlela asihola ngayo nangey'mfundiso zakhe. Kubalulekile ukuthi uma umzalwane, uma ufundiswa uthathe wenze, ubone ukuthi ngeke uze uphase yini, ngoba abazalwane uma sikholwa sifana nabantwana bakaNkulunkulu abasesikoleni. Siyafunda ukuze uyibone ukuthi uNkulunkulu uyasebenza, noma lento oyiphethe iyakusebenzela. Ifanele ukuthi uyithathe, uyilingise, uyenze ukuze uphakamise uNkulunkulu. Namhlanje bazalwane, ngiyambabaza uNkulunkulu, ngiyamphakamisa empilweni yami. Ngibukile iminyaka eminingi kunesifiso ebengifisa ukuthi ngisenze, ngiphumelele kuso bazalwane, kepha ngibonile ukuthi wathi ubaba methi uvuma izono. Uma ungayivumi izono zakho udonga phakathi kwakho noNkulunkulu. Ngimbonile uNkulunkulu bazalwane, ngiqalele ukuvuma izono zami, ngisabhala bazalwane. Namanje ngiyabhala, engikukhumbulayo ngikhumbula ngiyobhala. uNkulunkulu ungenzele umusa bazalwane, wangiphumelelisa kokade ngifisa ukuthi kwenzeke ekhaya lami. uNkulunkulu ngiyamdumisa njalo ngey'khathi zonke. Ngiyazi bazalwane, bekuhlangana unyaka nonyaka ngithi ngiyazama nemali ingabi khona, kepha emveni koba sengivuma izono bazalwane, ngangena emkhosini, uNkulunkulu uvele wangenzela izimanga. Ingakho ngithi angimphakamise njalo uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi bazalwane, uyabusa. Sihlaleni simkholwa uNkulunkulu ngey'khathi zonke. Ngiyafisa ukuhlala ngenze izwi bazalwane, ngingagcini ngokulilalela, kepha ngicela ukuthi ngilenze, ngoba uNkulunkulu uma ulenza umthesta, uyambona uNkulunkulu ekwenzela wonke amandla, ekwenzela konke okufisayo ngenhliziyo yakho. Ngiyabonga kakhulu, ngisazohlala ekhaya lezwi bazalwane, angikusuka kulo ngoba liyangisebenzela. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi manje naphakade. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba nakumama. uJesu Kristu uyinkosi. Umama uKwena Mazibuko waseHarrismith. Kuthe uma ngiqala ukubhala izono, ngaphupha ngigeza amazinyo, ngabe sengiyawabona amandla kaNkulunkulu.
ngoba manje sengikhipha okubolile ngaphakathi. Kuthe ukusa kwanamhlanje ngaphupha engathi kuneteksi emayo iyasigibelisa singomama, sahamba endleleni kunabobaba kuleyo teksi leyo. Masifika basidiliza kwenye indlu enkulu. Mabafika kule ndlu bathi dilikani, sidilike. Ngiphethe isikhwama, ngiphethe iy'cathulo ngesandla, singene kule ndlu. Athi lo munye ubaba, la eningena khona-ke yila kudayiswa khona umzimba. Kwaba khona intombazane ekhalayo. Ngabeka ley'cathulo phansi nesikhwama, ngaloku ngibambe izandla zami ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Kwaba khona izwi lobaba lathi qinisa, ukholo lwakho luseluncane. Ngaphikelela ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Kwabe sakathi lo baba, hayi phumani, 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 hambani, hambani. Kwabe ngathi nje seyasixosha. Abesikuzele akuzange kusenzeka, wasixosha. Ngawabona amandla kaNkulunkulu, isiqubulo esithi uJesu Kristu uyinkosi singisebenzele. Ngiwabonile amandla. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyaxolisa lokho okudikitheka kwenzeka iphutha. Ngiyabingelela Baba uMphostoli, ngithanda ukubonga uNkulunkulu ukuthi Saturday morning uNkulunkulu ungenzela umusa, wangikhumbuza isono somntwana wokuqala wami engamthola singakashadi kodwa wasemshadweni, ukuthi wayenebala lalemumva leli bala elimile iy'ngane bese kuthiwa ingane inebala afuneka ilahlwe. Sathola leyo advice nathi samusa enyangeni, yathi asiphathe uchacho olusha iyobachatha le ngoba sasibaningi sihlangene sihambe ngetekisi. Bachatha bashiwe, bachathe endaweni eyihlane. Kwathiwa uma sesiqedile sihambe singabheki emumva. uNkulunkulu uyangikhumbuza lento, leso sono sokuthi ingane yakhashelwa yimina uqobo emadimonini. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba lesi sono bese ngisikhohliwe kakhulu, ngasasicabanga isidala. Kuzo zonke izono ebenginayo, khumbula besingakhumbuleki. Ngikhunjiswa uNkulunkulu uMoya ngisebenzisa ivesi likaJeremiya 33 uvesi 3. Ngiyambonga uNkulunkulu futhi lento uSathane ubeyilandelela ngoba ngisho kade wake washawa abanye abafana, enza umatric waba namahluli, wamthatha ngasese ubaba wakhe wamusa khona laphayana kothola umhlatshelo. So mabebuya babuya nomuthi bathi umhlatshelo okufuneka uphuze kuphela amahluli. Lento sengiyibona manje ngoba emva kokuthi nje uNkulunkulu engisizile endleleni yokukholwa ukuthi hawu, yazi la madimoni lengane kusho ukuthi ilokhu eyilandela ngoba nangu noma esenza umatric usiwa le ngingazi mina, kodwa asiwe le kusho ukuthi kukhona la abizwa khona. Ngibe sengikhuleka-ke Baba uMphostoli, ngamhlambulula umfana wami, ngasivuma lesi sono ngaze ngasibhala phansi ebhukwini lami ngoba ngisalindile i-appointment yami. Ngiyathanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ngawe kakhulu Baba. Iy'fundiso zonke osifundisa zona zingukuphila emathanjeni ethu, zenza sihambe phambi kaNkulunkulu singenawo amahloni, zenza masiye emthandazweni kuNkulunkulu masithi Abba Father sisho ngesibindi, singasabi lutho ngoba uNkulunkulu usenzele umusa. Ngiyambonga uNkulunkulu ophilayo, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya kwababa uMtsibande, ngibingelela umama nobaba nabo bonke lebahlala khona, ngibingelele ekhaya lezwi, ngibingelele etabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa, ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi.
Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana nakuye uMoya Ongcwele, egameni likaJesu Kristu inkosi. Angathi ukuthi ngasuka kuye ngiyephi, ngiyamangala namanje, ngigcwele kumangala. Angathi ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu. Bengisolo ngimangala ukuthi ngiyakhuleka, umkhuleka uphendulwa, ngenza bayetono leti ngakavunywa. Bazalwane, asivumeni isono. uNkulunkulu uyakhona ukuthi asendele konke lesikufunako. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, egameni likaJesu Kristu ophilako. Benginento leshisako esiswini. Ngiyaqala empilweni yami ngingena umkhosi omude kangaka, ngisho nawo lo mncane azange sengungene longaka. Ngithanda kumbonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli gama lelithi uJesu Kristu inkosi. Abantu abaningi abafuni nokuliva leli gama lelithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyalibonga kakhulu, lingendele isimanga la ekhaya, lingendele into lengazange sengiyibone empilweni. Ngithe nje ngisahlele ngaqabanga ukuthi isikhathi leside kangaka solwa siyakhuleka akwendeki lutho, kanti umuntu lo operathako ukhona lapha ekhaya ebantwaneni bami. uNkulunkulu wamveza, waqala manje sekukulwa ngenyama, kungasaliwa lapha emoyeni, sekalwa straight, wangitshela straight ukuthi ngiboshiwe emkhathini. Ngathi mina angikaboshwa, kuboshwe wena. Ngathi la uJesu Kristu inkosi, zangiphikisane naye, bekasinakacala kungithuka ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngamtshela ngathi, ngacela uNkulunkulu ngathi umuntu lo operathako la ekhaya lana makangafuni ukuyoresigna, ngcono ukuthi kuhambe yena. uNkulunkulu wangenzela umusa. Leli gama ngiyalisaba lelithi uJesu Kristu inkosi, kwahamba yena. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, ngiyambonga ngiqethi, ngiyambonga. Zange sengithinta iphilisi, zange into inyidle esiswini, ngicinile, nginemandla. Ngiyambonga ngithi uJesu Kristu inkosi. Ibhlungu bazalwane impilo lenganayo uJesu, ngoba awuboni lutho, kanti mawuvuma tono uNkulunkulu uyakuvulela ubone yonke into le operathako ekhaya. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngibingelela nasentabeni kaJehova, ngiyabonelelwa. Ngibingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli. Ngithi angise udumo kuNkulunkulu ngoba umpostoli. Bazalwane, kufikile usuku lwami lokuvuma izono, lalo umhla ka-4 kuFebruwari. Ngenkathi ngivuma izono zangithe la ngiqeda khona, ngezwa into emunandi, ngezwa ukuphila, ngezwa umzimba wami uphila, umoya wami uphila deep down. Ngazizwa engathi bazalwane ngumntwana omncane ogoniwe. Ngazizwa ngathi ngiyangena ezulwini bazalwane. Ngithi angiluphakamise lo dumo kuNkulunkulu, ngibonge ngoba bengike ngibezwe abazalwane bebonga beyisho le ndaba, bethi nje kube ngathi kwenzeka into ewumangaliso, bevumile izono kubaba uNsemane. Ngithi mina ngeke sebe nehaba, kade izono sasiyivuma, kodwa indaba singayizwa lento. Bazalwane, ngizizwele mina, kade ngangizivuma izono, kodwa ngizwe enye into. Kwaba nalento ethi ngempela lo muntu kaNkulunkulu ukhishwe uNkulunkulu. Ngithi angimbonge uNkulunkulu, ngisudumo kuye ngokusenzela umusa ongaka ngenceku yakhe bazalwane. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngombamba uqalelwe tata, ndazi nebe ndiyazi ndibulela uba sezulwini ndilapha emhlabeni, ngoba ndizifila kanjalo uma ndihlele entandweni yakhe ngezulwini. uYesu nje uyakusebenzisa ukuthi izulu siliphile silapha emhlabeni then sifike ekhaya ezulwini.